We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Usisi wami wabulala ingane yakhe waqede wathi kwasho mina. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngicela ningibonise ukuthi ngiphuma kanjani kule nkinga. Ngizalelwe eSwaziland. Ngizalwa nabosisi bami abathathu. Bekuyimina owokuqala. Sizalelwe emshadweni. Ngikhulile ke ngafunda isikole. Kwathi lapho sengenza khona ugrade 7. Ubaba wahlaselwa ukugula. Akagulanga ke isikhathi eside. Wagula nje amaviki amabili washona. Mabesho ke laba abahlolayo kuthiwa ubaba wabulawa izilwane ngoba washona eselahlekelwa umqondo. Ngapha wayebhodla into engapheli ekhuluma nabantu esingababoni. Ukushona ke kukababa kwamuhlukumeza kakhulu umama ngoba washaywa uhlangothi emva kwezinyanga nje ezimbili eshonile ubaba. Phela isimo sasekhaya sasibheda ngenye indlela ngoba nobaba naye wayezama ngokuncedisa abantu laba abakha izindlu abaxovele udaka. Ekuguleni ke kwakamama, ugogo ozala umama wasithatha sayohlala naye kwakhe ukuze azokhona ukunakekela umama. Phela umama kwakumele adliswe aphinde agezwe. Thina vele sasingeke sikhone ngoba sasiyizingane. Futhi ke kwagogo kwakungcono kakhulu ngoba kwakulinywa. So sasizokhona ukulala sidlile khona. Akuphelanga ke isikhathi esingakanani nomama naye washona. Wafihlwa ke naye umama kodwa kanzima ngoba aphela nje amaviki amabili esahleli emakhazeni. Phela yayingekho imali, so sasisacela ama-donation. Ngafunda ke ngasiqeda isikole. Ngase ngizama amatoho. Ngangiwathola kodwa kube yinto yesikhashana nje kuphinde kuphele futhi. Ngahlala phansi ke nogogo ngacela ukuthi angihambe ngize ngapha eSouth Africa ngizozama khona impilo. Wavuma ke ugogo wangaba nankinga. Ngiza nje eGoli kunosisi engangimjwayele ongumkhaya wami. Nguye ke umuntu engafikela kuye. Ngafika ke kusisi sahlala sonke konke kuhamba kahle. Nami ngafuna amatoho ngapha. Kwakunzima ngoba nganginganawo amaphepha. Bengihle ngibamba kulezi tolo lezi ezithengisa impahla eSmall Street. Nakhona futhi bekubuye kuphele. Lo sisi lona wayethengisa ngomzimba kodwa mina ngangingazi. Ngenxa yokubona isimo sami wagcina engifakile ke kulomsebenzi. Ngavuma ke ukungena kuwo. Phela isimo engangisishiye ekhaya sasingesihle neze. Ngafika kulomsebenzi wokuthengisa ngomzimba kwathi nje ukuba ngcono kakhulu ngoba bese ngikhona nokufaka
imali ekhaya. Kwathi nje ekuhambeni kwesikhathi ngahlangana nomunye ubhuti kuwo wona lo msebenzi. Lo bhuti lona bese ayi-regular client yami. Wathi esuka lapho lo bhuti wacela ukuthi sithandane. Ngavuma phela ngoba wayengikhokhela kahle kakhulu. Ubudlelwane bethu-ke bakhula nje kakhulu kunakuqala. Wathi esuka lapho wangiyekisa lo msebenzi, wathi uzonginakekela. Ngempela wakwenza lokho, ubengibhadalela i-rent la bengihlala khona, angithengela nokudla, aphinde angiphe imali yokuthi ngithumele ekhaya. Wathi esuka lapho savumelana ukuthi ayovela ekhaya. Walobola, sashada sinaye. uNkulunkulu wase esipha izingane ezintathu. Ubenemali-ke yena lo bhuti, ubenezinkampani zama-construction, aphinde abe nezindlu aziqhashisile. Wangithengela-ke owami umuzi eSoweto. Into eyenza ukuthi ngikhethe ukuyohlala eSoweto yingoba nganginokuthi mina ngizibuyela emakhaya angeke ngilunge ukuyohlala esilungwini. Ngokuhlala kwami-ke eSoweto ngase ngibona ukuthi ibhizinisi lamakota lingahamba. Phela ayathengwa amakota elokishini. Wangivulela-ke lo bhuti elami ngoba ngangingafuni ukuhlala ngingenzi lutho. Ngapha ngase ngikuma-plans okuthi ngilande osisi bami. So ngangingafuni ukuthi indoda yami ithwale lowo mthwalo. Lathi nje uma selivuthiwe ibhizinisi lami lamakota, ngaqala ngabavakashisa osisi bami. Bebathi mabafikile ngibafundise ukuthi enziwa njani amakota. Kuthe mababuyela emuva ekhaya, lona ongelamayo wafike wakhulelwa. Ngesimo-ke sokuthi sekakhulelwe, ngathi akahlale ekhaya akhulise ingane. Ngase ngithatha lo olama yena ongunumber 3. Wafika-ke usisi wami omncane, ngabona ukuthi sekakujwayele ukuthengisa. Ngase ngithatha isinqumo sokuthi ngiyomqashela iroom lakhe eVosloorus. Ngase ngimvulela eyakhe indawo yokuthengisa amakota. Phela ngangingafuni ukuthi indoda yami ibone ngathi sengithatha i-advantage yokulunga kwakhe. Lona owayeseleke ekhaya naye weza eGoli ingane isino-3 years. Kodwa yona wayishiya ekhaya nogogo. Naye-ke wafike wabambisana nosisi khona eVoslo, bahlala bonke. Mina bengiya nje ngokuyobahlola. Ngangibatshelile-ke ukuthi le mali abayenzayo eyabo. Mina ngizoqhubeka nokondla ekhaya. Lo omncane wathi yena ucela ukuthi abe abamba ngapha kubhizinisi, abe aqhubeka nezifundo zakhe. Bona-ke bebeze kahle ngapha eMzansi. Amaphepha bebanawo wonke. Lo olama mina-ke wavele wangenela utshwala, wajwayelana nabangani. Bekuke kwenzeke nje angavuli nasemakoteni, ebulawa ibhabhalazi. Ngakhuluma naye ngaze ngayeka.
ngazama kona ukuyikhuza lento ayenzayo. Kuthe kulonyaka ophelile November nje usaqala, umuntu ngambona emuhle ekhanya ngokwebala. Ngangilokhu ngisola kodwa ukuthi ukhulelwe, kodwa nginganaso isiqiniseko. Kanti ngimusola nje kanjena vele sekumoshakele. Kwathi nje sekuzophela uNovember umuntu waqala umhelo. Safonelwa thina kwathiwa uyagula. Vele nathi masifika nomyeni wami sathola umuntu ekhala ethi uyagula. Samuphuthumisa eklinikhi. Masifika khona kwathiwa uyateta lo muntu. Uthola nje ingane akunalutho. Lokho kwaphoqa-ke ukuthi siphuthume siyothenga izimpahla zengane. Ingane-ke ngenxa yokuthi yazalwa kungakafiki isikhathi, yahlala esibhedlela yaze yaphuma ngoJanuwari. Mayiphuma-ke ingane, usisi wathatha ingane wayoyiphosa emfuleni. Uma embuza lona ahlala naye, wathi kuye ingane inami. Ngathi nje ngelinye ilanga ngabafonela ngibahlola nje impilo. Lo omncane wabuza ukuthi unjani umntwana kasisi. Ngamangala ukuthi kungani ebuza mina. Wathi angithi ingane kuthiwa ikuwe. Ngavele ngavala lolo cingo, ngadumisa imoto ngayikhomba khona eFosloras. Mangifika ngibuza ukuthi ikuphi ingane, lo wabala izinto eziningi, waqala wathi ikumngani wakhe. Mangithi asiyoyilanda ingane, wajika futhi wathi ikubaba wayo. Ngokubona-ke ukuthi izincazelo seziningi la, ngabiza amaphoyisa. Wafika emaphoyiseni walikhuluma iqiniso. Washo ukuthi ingane uyijike emfuleni. Wathi kusho mina ukuthi akabulale ingane. Yafunwa-ke ingane ngenhlanhla yatholakala kodwa ibisishonile. Ngaboshwa-ke nami ngenhlanhla ngaphuma ngebheyili. Ngikhuluma nje kanje ngisa-athenda. Usisi yena usengaphakathi akayitholanga ibheyili. Ngiyacela ningibonise ukuthi ngiphuma kanjani kulesimo esinjena. Ngiyasaba phela ukuthi ngizoya eminyakeni lana. Nasekhaya-ke bathi mabayizwa le ndaba bangasangizwisisi kahle. Ngoba kuthiwa ngithathe izingane ukuthi zizoboshwa la. Ngapha angivumelekanga ukumbona usisi wami. Ngoba ngiyafisa ukwazi ukuthi kungani enze into enjena bese engifaka nami. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free.